abanye bathi batete banesichitho kwayibona vele uma wakho unesichitho nawe vele uzophuma unaso isichitho ngoba sisegazini lakhe nawe uyigazi lakho isichitho vele sizokwembatha. Sibingelela isizwe sonke sikaMthaniya sikaZulu, siyabingelela. Udokotela noma udoctor noma umelaphi uNkulumbane lo khulumayo otholakala endaweni yaseThekwini osebenzela khona endaweni okuthiwa iseMayville eCatocrest, okuyindawo ke eyaziwa kakhulu ke mawuseThekwini, isondelene nje kakhulu nalo iTheku. uNkulumbane ke umelaphi wendabuko oselaphe abantu kakhulu, owaziwa kakhulu okushayeni isichitho. Umuntu othi unenkinga nje yesichitho, othi unenkinga yesichitho, isichitho esihambisana nesilwane, uNkulumbane ukushaya kakhulu lezo zinto. Ake ngichaze indaba yesichitho ukuthi isebenza kanjani. Isichitho umuntu kuyenzeka azalwe naso, ethi ezalwa nje umuntu uzalwa nesichitho. Kwenzeka ukuthi umuntu ethi uzaliwe nenhlanhla ebese efakwa isichitho. Isichitho uyazalwa naso, isichitho uyasifica usuzaliwe. Sisebenza kanjani ke isichitho noma sifakwa kanjani? Ngiphinde ngichaze kahle. Isichitho uthi uzalwa naso, kuyenzeka uma wakho kunomuntu owumnakwabo, kwenzeka uma wakho uzalwe emndenini ophehlelwe amanzi, wena uzaleke ngaphansi kwenkatha yesichitho. Uthi nje uzalwa vele unenkinga, izinto zakho ayihlangani. Uthi ukhula nje vele ekukhuleni kwakho impilo yakho ayihlangani, kanti vele khona isichitho esiseculator egazini noma esihamba egazini lakho. Uyayizwa indaba? Isichitho leso kwenzeke futhi isichitho uphoswe sona usumuntu othi uyazama. Sithi mase siphoswa isichitho, asiphoswa sihamba sodwa, siphoswa sihamba nezinto eziyimimoya yokuvala into eyiprocess yempilo yomuntu, ukuthi izinto ezinhle nezinto kufanele ngabe ziyangena empilweni yakho zingakwazi ukuthi zingene kahle. Kodwa into othi uyayithola ususebenze kanzima, uphendukelwa abantu uma unesichitho. Kuba nezinto ezikuhambayo emzimbeni, ulala nezinto ongazazi ebusuku, uyibona ulala nekhehla, uyibona ulala nomfana, uyibona ulala nomuntu esifazane, uyibone ulalwa nesilwane, ulala negundane, uyibona ulalwa impeni, uyibona ulalwa yinja. Kuyisichitho konke lokho okuhambisana nokumbathiswa noma nokungubuzelwa yinto eyisilwane ephenduka ibe yisichitho. Ujikelwa abantu uma unesichitho, ujikelwa abantu uma unesichitho, okuwukuthi abantu abaningi izinto abathi bayazenza bayayibamba ziyaphunyuka ngenxa yokuthi khona into ombathiswe yona ehamba nawe. Omunye uyaye ethi hamba endleleni, uhamba nje endleleni, khona izinto azizwa ngathi ziyamlandela noma uzizwe ebhekwe into ethile, kanti into leyo ombathiswe yona, ufakwe wena itracker yokuthi cha njengamanje lento lekumele kulawule yonke indawo. Noma bekuthiwa uyebhenki imali ufike uyikhiphe ebhenki uthi usayiphethe imali uyibona iphelele obala, uthi uphethe izinto ezinhle uyibona iphelele obala, kuthi kusondela abantu kumele ngabe bakisa phambili nempilo ukubona bekujikele, noma nithi nikhulumile nabo izinto zokuyisana phambili ngokwempilo, uyibone wena usuphunyukanya nabantu nalabo bantu bekuphunyuka ungazi ukuthi kanjani. Mawuthi futhi uyayisondeza eduze kwabo ubone izinto zikujikela, kuyisichitho lokho, akuyona into enhle kufanele ngabe umuntu uphila nayo. Abantu abaningi ngiyabakhipha isichitho nesilwane. Ezinye izinto zivuswa ngezilwane ezithile, zikhulunyiswe kuthiwa cha lento ayiye kusibanibani, ifike iye into kusibanibani ebese lonto iyayiqeda impilo yomunye umuntu. Omunye uzwa kuthiwa waye nezinto, wambathiswa isilwane, washawa ngesichitho, zaphela izinto, zaphelela obala. So kubaluleke kakhulu ukuthi uma umuntu iba nento
yokuthi mina ngizogeza ngamanzi akanje. Iba nento ozokwazi ukuthi uyisebenzise, iba nento ozokwazi ukuthi uyigeze ngayo, uyihlambulule njalo ngayo. Uyabona masizoqala sikusebenze ekukhipheni isilwane, ekusebenzeni ngesichitho, siqale sikubheke, sikuchithela amathambo, sisibuke lesi sichitho sakho ukuthi sehlala isikhathi esingakanani, ukuze sazi ukuthi masithi siyasigadla, siyasikhipha, siyazi ukuthi sizosikhipha kanjani. Isichitho abantu abaningi sibaqedile. Abanye bathi batete banesichitho kwayibona vele uma wakho unesichitho nawe vele uzophuma unaso isichitho ngoba sisegazini lakhe nawe uyigazi lakhe. Isichitho vele sizokwembatha. So abanye bazalwe naso isichitho, abanye basifice sebezele isichitho, abanye basithole emndenini isichitho. Isichitho siyaba isichitho ngamazwi, kube namazwi azokulandela ayinkulumo phezukwakho, abe isichitho lawo mazwi, ayizinhlambuluko phezukwakho, zivala izinto zakho. Amazwi ayaba isichitho, umuthi uyaba isichitho. Inhliziyo ezicabanga kabi ngawe ziyaba isichitho, eyibona indlela wena owenza ngayo izinto ukuthi cha uyaphokophela nomuntu uyaphambili, ziphenduka izinto zibe isichitho empilweni yakho. So ngithi abantu abazi ukuthi uNkulumbane, uDr Nkulumbane ukhona, osebenzele endaweni yaseThekwini, aphinda asebenzele endaweni yase-Western Cape eGeorge, otholakala enambeni ka-060 958 4545. Aphinde atholakala enambeni ka-068 3311 832. Umuntu omelaphi wendabuko ophinda asebenzise iwasho ukuthi umuntu akwazi ukusizakala. Indaba yakho uma usufikile esigodlweni siyikaka ngayo yonke indlela ukuthi kumele uphume usizakele. Ungathi mawukhipha inkomo yomuthi esisuke sikuzokulapha ngawo uyikhiphe ubuye uphinde ubuye uzokhala. Asiyenzi lento, siyikaka ngayo yonke indlela ukuthi umuntu agcine asizakele, ngoba abantu abaningi bafuna ukuya phezulu, bathatha izinto ezisebenzayo kodwa ifike kubona ingabasebenzeli. Yini inkinga? Isichitho ofakwe sona, umbathiswe isichitho. Impilo yakho yaboshwa ezidulini, yaboshwa yagqitshwa emgodini, yafakwa emanzini amnyama, okukuthi konke lokho kuyisichitho. Isichitho kuyachithwa, kusuke kuchithwa impilo yomuntu ukuthi ayingayi phambili. So abantu abaningi babhajiwe empilweni ngenxa yesichitho. Sondela kuNkulumbane, sondela kuDr Nkulumbane akwazi ukukusiza. Sondela kuDr Nkulumbane akwazi ukukusiza. Abanye bathwasile, abanye benza izinto eziningi, kwasho ukuthi ngoba banesichitho izinto zabo ayiphumeleli. Ngithi sondela sikwelapha isichitho, uphume isichitho, kuphuma isichitho, sisikhiphe sihambe isichitho phezu kwempilo yakho, usale ukwazi ukuphila. uDr Nkulumbane lo okhulumayo osebenzele endaweni yaseThekwini eMayville eCatocrest. Thatha lezi namba ezibhalwelana ngenhla ukwazi ukuthola uDr Nkulumbane, ufonelane naye, ne-arrange ubhuke. Abantu ababhuke bengafiki nje noma kanjani, ngoba sinenkinga yokuthi abantu bamane befike bebaningi ababhukanga. So uthola ukuthi omunye umuntu uzosetshenzwa late, omunye umuntu i-transport uthi akasayitholi. So manje ngicela ukuthi abantu abeza kuNkulumbane ababhuke, ufone kusho ukuthi mkhulu kusasa ngicela ukufika, ngikutshela ukuthi indawo ikhona noma yikho yakho, ngoba sisebenza kakhulu. Kwenzeke kwesinye isikhathi uthola ukuthi angikho eThekwini, ngise-Western Cape endaweni yaseGeorge eThemba lethu. Kwenzeke kwesinye isikhathi ngapha eThekwini. So ngicela abantu ukuthi babhuke uNkulumbane ukuze sikwazi ukubasebenza. Kuningi kokunye sikusebenzayo. uNkulumbane lo okhulumayo, uNkulumbane lo okhulumayo.